iyini lento ekuthiwa iMenopause? Umuntu nje makuthiwa ke usesikhathini seMenopause, iyini leyo nto leyo? iMenopause ile stage lesi umuntu wesifazane ufika kusona at the end of into sizothi i-reproductive age. Also khumbula ukuthi intombi yangena at the beginning of the reproductive age, ingena ngalena ngabo 14 asithi 12 13 sibiza imenarche leyo, bese manje maso gcina at the other end sephuma after so many years lapho kule stage sokuya esikhathini ekwazi ukuzala. So then mase gcina at the other end ibizwa iMenopause, which is around the age of 45 to 55. With an average of about 52. So kahle kahle by the age esefika ku 55 umuntu wesifazane ufanele manje bese asayi, so i-signal yakhona ila isikhathi sesivaleka. Kodwa kukhona ezinye impawu eziningi ezihambisana nayo.